Nginibingelele ukuthi kuzo zonke indawo la kuzohamba kufinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe uqala ukuba nathi ungakhohlwa ukusubscribe. Lapha kwi-Memorial Service kaZahara sizokufakela ingoma lapho kucula khona uDr Malinga, naye edlulisa amazwi ngokuhlabelela kwi-Memorial Service. Lapha-ke ube performa emva kwantando. So sizokufakela khona manje uyizwele ukuthi uqhubeke wathini nokushiya abantu bemangele ngamakhono abawavezile uyamaciko ukuphelezela uzakwabo uZahara ongasekho emhlabeni. Siyabonga. Lana ngoxolo sisi wami ngiyabulela. Hey. Hallelujah. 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 Uzahara lo, Uzahara lo. Uzahara lo. Abamazio. Uzahara lo. Hey! Abama, come on. Uzahara lo. Abamazio. Hey! Abazange bambo. Abazange bambo. Abazange bambo. Where's the band? Where's the band? In peace, in Shalala Makuge move. Uzahara lo. Yo. Uzahara lo. Abamazio. Izanda. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange zange. Hey! Uzahara lo. Abamazio. Uzahara lo. Yo. Hey! Haba. Where's the band? Where's the band? I need the drum. I need the drum. I need the drum. I want to move now. Hallelujah! Hallelujah! Uzahara lo. Abamazio. Uzahara lo. Abamazio. Asambe. Abazange bambo. Abazange bambo. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Abazange bambona. Uzahara lo. Abamazio. Uzahara lo. Abamazio. Hey! Abazange bambona. Abazange zange. Abazange bambona. Abazange zange. Cool down. Hey! Shaizanda. When I'm to John my plumber, so when I'm to John my plumber, Evan Ishmael, Angimboni, Abamazio, Abazange bambo, Abazange zange. Yeah. Nginibingelele ukuthi kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Uma uqala ukuba nathi uzungakhohlwa ucela subscribe button kanye ne-bell notification. Lapho-ke besibona khona
uDr Malinga ephefoma ku-memorial service kaZahara. Njengoba sazi ukuthi uZahara ubulelwa akasekho emhlabeni, lapha kwakuyi-memorial service yakhe asesibona abaculi abaningi abahlukahlukene bephefoma khona, beshiyelana inkundla, bevalelisa uZahara noma bekhumbula uZahara, becula ingoma ezahlukahlukene ey'shiya abantu bengawuvali umlomo ngobuciko ababukhiphile esiteji. Kwividiyo enye elandelayo sikufakela uVusi Nova njengoba ebonakala la ngemuva ku-background ukuthi naye ungenile emva kwaDr Malinga, wase enza naye adume ngakho, nabanye abacula oRingo Madlingozi, oBrenda Mntambo, nabanye bebekhuluma-ke. Kunye sokufakela nje okwenzeka ku-memorial service. Njalo njalo kule y'nsuku simane sithi wanga umoya kaZahara ungalala ngokuthula. uZahara ubulelwa mgudokana, so wanga umoya wakhe ungalala ngokuthula. Inkosazana nomndeni uxole. Siyabonga, ungakhohlwa ukulike, ushare, ukhomente. Siyabonga.